nansi intombi yami la ecele kwakho. Le ntombi yami ngiyayithanda futhi nayo siyathandana nawo kakhulu. Kodwa kunginqandayo manje uma ngithi ngifuna ukuyilobola. Hayi umfowabo ushaya phansi ngonyaka uthi ngeke ngikwazi ukukwenza lo. Ungibona ngaza ngathi vele sengiyinto emathuneni. Wenze njani uvuka ngolaka? Kubathi lokho khathele. Awukuzami ngike ngihambe nawe. Ngiyakuzenzela ukuthi umuntu wami ngeke ngizwe ngalo mina. Angeke ngizwe ngaye. Angeke ngizwe ngawe wena. Ufanele asho kanjani? Uthanda ungathandi mina ngizolotshwala lo baba. Uthanda ungathandi uzokulobola lo baba. Umthanda kangakanani? Ngimthanda kakhulu. Ikhathele ingane ngani. Ungakhetha bani phakathi kwakhe nobhuti wakhe? Ngingakhetha yena ubaba because uyangondla. Angenzeli lutho. Mangathiwa ufakwa yedwa emlilweni bani wamfamily? Uyena ngamfaka emlilweni. Ubaba nalutho. Umlilo ufanele kwamanje. Awubaza abantu wena. Ufela kanjani ngoba enqabe inkomo zakho? Ngiphatheke kabuhlungu ka. Njengoba enqabe nentombi yami nje. Kusho ukuthi yena uyazi ukuthi uyihleli ukuthi uyishonisa ngakephi kubangani bakhe. Laba bhema nabenzana. Ungahlwana nobaba? Cha ngeke ngihlone nobaba. Why ungekuhlwana nobaba? Because uyangithanda nami ngiyamthanda. Yini mhlawumbe izinto ezikujabulisayo ngobaba? Ubaba uyangithokozisa kakhulu, uyangijabulisa kakhulu. Kakhulu angazi ngiyaqala ukuthanda umuntu okanje. Impilo yami yonke ngiyaqala. Ingiphethe kahle kabi ingane yami isithandwa sami lesi. Ingakho nje ngifisa ukuthi sishade naye. Manje ungathini nje kwabanye? Kwabanye ngathi ababuka uthando lwethu. Ababuka uthando lwethu abalibheke ukuthi lizoba nempumelelo engakanani. Ngibiyelele mbukelo weVumani film lokhu mavumani walewa mhlabele nganaso madoda lephansi emanguzi kuthiwa kakhulu nibuye egcini kodwa yasikho lapho silala esikhona uyaphila baba? Ngiyaphila Vumani. Uyaphila sisi? Yebo ngiyaphila. Ngabe nje baba wena kade lokhu ngihlupha usibhalela ngabe ucacisela umbukeli yini esibeka la ngalesikhathi yini le ekuphatha kabi? Esibeka la engiphatha kabi kakhulukazi nansi intombi yami la ecele kwakho. Le ntombi yami ngiyayithanda futhi nayo siyathandana nawo kakhulu. Kodwa kunginqandayo manje uma ngithi ngifuna ukuyilobola. Hayi umfowabo ushaya phansi ngonyaka uthi ngeke ngikwazi ukukwenza lo. Ungibona ngaza ngathi vele sengiyinto emathuneni. Wenze njani uvuka ngolaka? Hayi uvuka ngolaka. Sesiwami ngabe ngempela uqinisile ukuthi niyathandana noma uyakuqhasa? Yebo siyathandana nobaba. Seninesikhathi singanani? Sisineminyaka ewu3 sithandana mina naye. Nje uproud ngayo unamahloni ngayo? Anginamahloni ngayo because singikhathele uthana ingane encane idlala kakhulu ngami. Yeah. Unangaminyaka? Ngina 23 years old. Manje awusho nje ufanele izinkomo ezingaki baba umbuka? Uma ngimbuka nje bengizoshaya zonke impela. Manje ubhuti wakho uyanqaba? Uyanqaba ubhuti wami angazi ukuthi yini inkinga yakhe. Uyanqaba nje kakhulu. Yini ngabe yini mhlawumbe ayenzayo? Akenzi lutho empilweni. So bengithi ngiyamthanda umuntu wami because ngiyazi ukuthi uzosondla ekhaya. Yeah. Akasebenzi nje ukumahlalelo uhlele ekhaya. So angazi ukuthi yini enqabelayo vele. Africa, South Africa, noma ngabe uphesheya siyasibona noma bukuphi koBotswana kuphi eGoli kuphi bafethu sanithanda noma bukuphi la ukhona ngeke ngiyibala indawo eziningi. Manje baba ngizoke ngithi nje i-team yami imlethe umuntu sikhulume naye ngoba nicelile nesuready. Yebo sengiready. Hayi ngijabule impela mina ngabe ayesondela sikhulume. Hey ngicongibuyele ngalaba. South Africa kunzima manje awusho unazo ingane baba? Ngaba neyodwa ingane. Hayi sahlukana nentombi engangithandana nayo iminyakeni eminingi. Manje awusho baba unankinga ukuthi mhlawumbe emphakathini okay. Uyaphila Razo? Ngiyaphila baba kanjani? Ubhuti nguvumani mina mfethu from iVumani film. Ngicela ubaba ukuthi sikucele ukuze sizokhuluma nawe mhlawumbe khona into afuna ukuyisho afuna ukukucela yona. Angazi noma mhlawumbe khona okwaziyo umazi kanjani baba? Hawu baba nje ngiyamazi ubaba ukafike asize ekhaya njengoba ekade bezwana nje nobaba njengoba seshile emhlabeni kodwa ke angakukho okuningi engakusho ngaye nje ubaba nje engimaziyo esike siphilisane naye endaweni. Bathweni uthi ubaba wena uyanqaba makumele ukuthi azokhipha something ekhokhe. Hayi impela hayi
angeke ngikwazi ukuthi ngikuvumelele ukuthi ubaba azothatha ingane yakithi incane kangaka. And futhi lokho engikushilo kwasekuqaleni ngimtshena yena ubaba ukuthi angakwazi kanjani ukuzotshela mina ukuthi ufuna ukugana ingane yasekhaya ekubeni umdala uwubaba kumina. And leyo nto leyo nginikeza ulaka kwemanje lo baba ngazi ukuthi ngambamba ngimcaphune ngimdedele ngoba manje le nto ayenzayo ikhombisa ukuthi ukuhlukumeza kwengane ezincane. Le nto esho ubaba ukuthi ufuna ukugana ingane yasekhaya ngiyanqaba kuleyo nto leyo. And futhi angekwazi ukuthi unqabe, angekwazi ukuthi unqabe. Lo muntu uyangithanda nami ngiyamthanda. So wena ungena indawo lapho. Hayi bafuna Awungena indawo lapho. Unayo imali because awunayo imali ongondla. Unayo imali wena. Ngizintama nje abamba amatoho ngibuye nawo. Lethango every day sengikhathele wena lapho. Umnika imali yethango. Uyaphema lo. Uyaphema lo. Uyaqaleka. Ngale khetha lakho ngimbaqaze nobabili futhi. Uyona nje kanti ubhoka kangaka uniwa nemali zensango. Leyo mali yensango yathi suke iqhamuke kuba. Isuyiqhamuke yena ubaba. Uhlanganafu wena nalokho. Umuntu wami. Asena bazali kwimanje sondle uyena ubaba. Mntama ngithi ngisuke ngikutshela ukuthi ngiyazama mntama. Amandla ami ngisuke ngizama ngayo mina lokwazi ukuwabona ekhaya. Appreciate shooting. Ayikho lonto oyishoyo. Awunayo ngisho intombi kwimanje kondlawo mina ngiyontombi. Akanayo intombi lo. Ushimani. Uthi ave mhlambe ecabanga ukuthi wena uzoba intombi yakhe wena. Uyamuzwa ubaba uthi ubaba ngicanga ukuthi mhlambe ufuna ukumenza intombi yakho. Ulalaphi ngone ubulala phansi eyitinini? Ulalaphi? Akanambhede. Manje bengicabanga ukumthekela umbhede. Yona ndlela ngibonga ngayo le bhuti wami. Iyona. Njengoba usho kanjena ke baba ukuthi mina ufuna ukuthatha ingane yasekhaya njengoba izongitshena manje ukuthi mina ngilala eyitinini mina ngalala eyitinini mina mntama ngihlezi ngikuzama kufanele akhulume kanjani. Hlezi ngikuzama yonke indlela mfethu ngifika nemali la ekhaya nje ngiyafika nayo. Thatha imali bafo ngiyakwazi ukwathola amatoho lapha ngaphandle ngibe ngiyothatha yani bafo ngihambe ngiyosika amagceke emzini yabantu. Saneli kodwa. Ayinimele sanele isenelisi lo mali ngani. Ingane makukuphi mntakama ulala ungadlile ngikhona mina. Uzongitshena ngamakhehla la uzongibhangisa namakhehla la ekhaya uzosibukisela ngetshebe emhlophe. Ngilobola ngithathele ingane. Kulo muntu okhuluma kanje uhlala edla imali yami zonke insuku. udla imali yakho. Baba ungondlo wena. Ungondlo la baba. Ungondlo. Konje ikhehla mina leli. Yalo baba lo. Ngeke Ngimnikile omiwe. Ngizokhahlela madala mina yazi. Awungondlo Mina ngiyakhahlela anongibona nje. Ukhahlela ba? Ngiyakhahlela nomini. Uyokhahlela ukhahlela ngoba ukhahlela unyoko hayi mina. Kubazi lokho. Khahlela. Awukuzami. Ngike ngihambe nawe. Ngiyakuzenzela lutho umuntu wami. Baba, usondla mina wena. Bondla mina wena. Baba mina ngiyayiphandela. Awunamali wena. Awunamali. Ima ngikuzwa ukuthi mhlambe udla imali yakho. Udla kanjani imali yakho? Ngange weekend le weekend esiphuma kuyona. Ngithathile ngamaphepha ini uzongitshela ngalamaphepha ufoda wathengile. Nenephu pheshisa nyama. Inyama abani? Usekwazi inyama engulube le baba. Ungaphele kahleka mina. Ngikubuza ngizobona ungondlo wena. Awuzobona. Awusho bafo. Kwenzakala njani bese wavuka ulaka mfethu? Yazini bafo. Into engidinga le kehla lithi liyangibona. Alingiboni. Imali yami lenso ngiyiphatha. Sika madinga imali yothi impilo yakho asebenze imali. Ngiyithangu wena mntama yona uyelasizisa ngayo uthambelala wena mfana. Musa ukugcwala kabo wena mfana. Musa wena mfana ukugcwala. Yona khehla. Ngikubuza mina. Kodwa ngakubakhela abafana nawe. Ebafundekela ukukhahlela. Ukhahlela uyihlo nonyoko. Uyamuzwa. Shut up. Hayi ekhaya imali ngiyakutshela ukuthi makasekho wena sisi. Ngikutshela ukuthi wena ngeke ngiphathi. Uzodlani makabuhlala nawe. Angondliwe wena. Wena ungitshela ukuthi ngale ngiyakho. Khahlela akho mina. Awukahleke isibalwa mono la. Bengisakuplanela ukukuthengela umbhedo uhlukane nokulalela. Ulale eyitinini phansi. Ngikuthengela umbhedo wa4000. Uzothengela umbhedo kanjani? Uzothengela umbhedo kanjani? Ngoba uyazazi ukuthi ulala phansi eyitinini.
Hey baba. Ubona kuyimanje sibona ukuthi ungenzani. Ima wapho, ima. Kuyimanje sibona ungenzani. Njengenze lutho mfana. Ima. Asiphuma umntana nginceda ngiyekela ngithi bapitsheze kancane Uzodlana uzolamba phela Ngihambe mina bafu kuyasho bafu ukuthi ngiyayiphantela bafu ngiyakwazi Uqhubeka ngomyalelo ngiyasika bafu. Ngolala etinini. Zolala kuzona lezo tinini ukuthi ngibone ngiyala kuyimanje ngizolebona phambili. Izolebona igcwele into. Ngiyinqaba inkomo zakho ngiyinqaba manje. Kodwa yes 12 ngizobe sengiyakhapha ke yona. Yephi? Yeah 12 Tshela ngiyinkomo sakhe esaqile. Angitshela mina ngalamani la nale nyama ohlezi umthengela zona utshela ndoda wemfana. Ndoda zemali bank mfana wakho. Lalela. Ebaba. Lalela mfana wakho. Khahlela mina. Ngamsabisi mina. Nendoda zaba. Ndoda zaba. Umntama. Yona into yafundiswa yona le ekhaya. Uthi uzongitshela ngamakhehe la. Ngizomthatha ngenkani uzobona ngizomthatha ngenkani. Kagokezola. Sabona bhuti. Sasibonela lapho la phezulu. Wabhuti khehla ndini. Ansula noma uyini. Awuboni nje wena ukuthi kuyini. Ima manje sisi ufila kanjani ngoba enqabe inkomo ukuthi ayokulobola isithandwa sakho? Mina ngingasho ukuthi anginandaba naye. Ngeke ngizwe ngalo mina. Angeke ngizwe ngaye. Angeke ngizwe ngawe wena. Ufanele asho kanjani. Uthanda ungathandi mina ngizolotshwala lo baba. Uthanda ungathandi uzokulobola lo baba. Umthanda kangakanani? Ngimthanda kakhulu. Ikhathele ingane ngani. Ungakhetha abantu phakathi kwakhe nobhuti wakho. Ngingakhetha yena ubaba because uyangondla. Angenzeli lutho. Mangathiwa ufaka oyedwa emlilweni bani wamfaka. Uyena ngamfaka emlilweni. Kodwa kanalutho. Umlilo ufanele kwamanje. Wejesu. Mntama. Unikela ngami emakhehleni. Hayi bomntama, ngikutshenile nje ngathi mina ngiyowenza incwadi ze-security nazo ngiyayilungisa. Nomini wena ngathi mina ngizophumelela empilweni. Ukuthi wena ukusho kwecima ukhuluma into eyodwa sengathela ukuthi into eyodwa ngawe mina. Uhlala njalo ucela ngimnike imali wena uyayidla imali le suke uyokwenza uthini manje ugogoloka uzobhibha bebe nenza akakefu lokumana ukhuluma unyakanyaka manje ngizokhokhela inkomo ngiyakutshela ukuthi ngiyinqaba lezo inkomo zakho ngiyikhokhela leka gogezola hayi la ekhaya yona azola lapha egogo ngomkhokhela khona menqaba ubhuti wakho uthi ekhokhela inkomo zoyenza nyana. Ngizoqhubeka ngishade naye kulungile. Ngizoqhubeka ngekhe khona ngandaba. Ngiyekuzwa ngeke ngizwe ngalo. Akanalutho. Angeke ngizwe ngaye. Ukuthi anginalutho kodwa uyakwazi ukuthi into zama ngithi. Uyakwazi ukuyidla lo kufe ngiwena nalo. Ezizakanye ngesonto. Ufaqeje basebabe inyama lekhaya. Usukudlala. Usubatshontshile. Uyantshontsha. Uphuma intsango mhlawumbe uyantshontsha. Bahlezi bekhala umakhelwane. Hayi umthetho wakhe akabazi awubazi abantu wena. Ufila kanjani ngoba enqabe inkomo zakho? Ngiphatheke kabuhlungu njengoba enqabe nentombi yami nje kusho ukuthi yena uyazi ukuthi uyihleli ukuthi uyishonsa ngakephi kubangani bakhe laba bhenga nabensana. Angeke ngithanda ngontsangu yini mina. Insangu lekusanganisayo wena mfana. Ngisinsangu mina baba. Ufuna ugolofo. Womiwe ufuna ugolofo. Yona phela ingane le yami. Okay akuthengele nomhenisi bafu uzovuma lo bona. Hayi kuthi umntana ngeke. Neva kagokezona lo. Sengingavela ngimthengela. Awuphuza uhenisi ngoba uyayiphuza wena uhenisi. Sengingimthengela noma ihana okungcono hayi ndaba zehenisi. Uyayazi yona le. Uyayazi yona lo. Uyayazi imalini yona. Ngeke siyabhinela yona. Lelo sanithekisa lona ngokubona. Angibafu. Ngiyachaza bhuti omdala. Angiyanqaba, angeke ngikwazi ukuthi lo baba lo azofika azothatha ingane yasekhaya. Incane kabi ingane bafu. Bakhona ontanga bayo esengabathola. Iyakhe kusasa nabo mfethu iqhubeke kahle. Emaphetsheni uzothola yini? Lethi ngafa noma yini manje ngayibamba ngiqinye ngiphusha. Show reverse. Into ngeke ukwazi ukuyenza. Ngishaya iboxing. Sisukuthengele ne-iPhone. On short way. Uzongithengela i-iPhone. Ngishaya iboxing. Angela ngisho Ndize emoyeni mina. iPhone yande. Ngimgingo lo. Uba mginga baba. Baba.
Njebaba. Miyeleni ngimgebe. Ngifuna ukumkhahlela kanye. Mntama. Ngasaba ukuboshwa wena. Umuntu wesifazane uma ngamthinta kuthiwa uyaboshwa. Ngifuna ngale khahlela Obhema ngawe insako zakho. Ima awubona ukuthi ngithengeni wena ndoda. Ngithengeni wena. Ubamba uphelile Abonini usho ngiyothandana le ngiyantshela abafana bami noma kuthiwa ngiyashada ngiyofika kulo mshado wenu ufike nguhlaphazise kwakhekho into ongeke uyibone le ngiyakutshana baba ngobe ngikhona ngobe nginama-bodyguard ama-bodyguard akho uyongibona nesifazanani bathandana wena ubabona yini ecikayo abayenzayo nje uyibona lo balozohamba nale khehla lakhe la bazoyotapuzana bazongena nasekhaya emzini kamane ba uzongena nale khehla le thina sovumela leyo nto le aloke liyasondla le khehla le kodwa uma ngingena abafowethu abasekho abanye bahamba bethola umsebenzi ngale emathekwini omunye nje kade ethi ufuna ukungithatha khona le nsukwini njengoba kade ngisho ukuthi ngizama ukuhlanganisa indaba ye-security manje lo baba uzongitshela ukuthi uzogana ingane yasekhaya kagogezola ngiyanqaba ngeke inkomo zakho babephashile lezo get out nazo la ekhaya wena ukhulisanga kanje ima mungabathola estradini mhlawumbe beqabulana ungafila kanjani ungenza njani bafo njengoba kuyimanje ujaha ba izingane waza wena njengoba uhlalubaleka nje uma ngiqhamuka phesa kanye ngokapu cishe manje into ongeke uyibone leyo mfana 17 mfana uyangibona kahle mina uyangibona kahle manje awusho baba uhedlisha kanjani ukuthandana nentombi yakho mhlawumbe emunayo uyaminca la usuke ukhona cha hayi angiminci ngoba sesinesikhathi sithandana naye hayi nangu umuntu osezama ukungimincisa manje imincisa kwayo ayinankinga nangu umuntu osezama awunandaba ababukeli ukuthi bazothi ukhethela nginandabani ababukeli ingane yasekhaya izothatha ikhehla enjalo nje izongitshena ngenkomo ephashile lokuzovela kabi engane le ngiyanqaba angifuni nje ngayo neva kagogezola ngiyanqaba ngeke ngikwazi ukuthi mina ngivumele lento ngitshela wena yezwa wena indaba wasekuqaleni ungafikanga kusakhona abazali uzokhipha lezo inkomo zakho wangafika ingane kusakhona ubaba wangafika ingane wena angeke ngikwazi ukulawula wena ukuthi kwafanele ngenzeni esikhathi wena uzolawula mina wena awukwazi ukungilawula wena njengoba wazalwa uyihlo usashona hibo usele wedwa nodade umthethweni nomanzi njengoba ekondla ukuthi ukondla ngemali ngondla ngayo ngempesheni yakho le impesheni yami ngitshena ngempesheni baba sebenze emayini ungafa nominini wena ngacisha futhi manje baba yonke lento le awunandaba nabantu mhlawumbe bazothi udopha ingane encane hayi into engenamsebenzi nayo le ngoba ingane siyathandana nayo sesinesikhathi futhi ekufeni webaba ngiyathandana mina ngisaphila yezwa ngiyathandana ngiyakutshela awusabi baba ukuthi mhlawumbe bangakuthathela abanye cha hayi lona nje ngiyambona ukuthi umthetho wakhe yingoba yena engenayo umuntu ahlekisana naye yiko kusho ukuthini lo baba ngiyabamba mina la ngibizwa khona wena ngeke ukuthi uzongitshela ukuthi awukakazi ubona umuntu wesifazane uzongitshela ukuthi anginawo umuntu wesifazane mina ngibamba abambike mina ngithandana nodade wena ngeke wena uhamba uye emajointini ufike uyothola lo mbamba ngidakwa nawe nje kusungidakwa nawe nje lapha emajointini ayithi kuthiwa ngidakwa nawe uzongitshena lo dodo uzongitshena wena uthini ayikho mhlawumbe izinto ayishoyo mase uthengile utshwala ngabe sengikuthengile utshwala angive ngincoma athi noma ngitshena ngale phepha yakho baba ngiyayithengela nomunye ubhiya futhi ngiyayithengela ngiphinde futhi ngiwe emaphaketheni nami ngikhiphe ngomnikeza atheke indaba ungafika khona abazali sengihamba ngitshena umqondo wakhe angimazi ukuthi unomqondo onjani lo mfana ngitshena ngobhiya ima usukuthathelana ubhika ungafuni ukuthi athathe usisi wakho bafo sisike abo lento ukuthi sisuke sindawonye sabafowethu sihlangene kuyaphuzwa bafo nombani mfethu uzokhipha lo 50 rand nawo uthenge lo 2 khothi uhlanganiswe kanjalo manje yena uzongitshela ukuthi awubuzi imali yakho awubona ukuthi sumsaha babukeli bazothi uyisaha uyasaha ngisahani ebafo
ngikutshenile ngiyayiphantela mina angisahile nje imali yayo ngisahe imali yayo awubona ukuthi mhlawumbe uphatha usisi wakho kabi ngale nto ayikho into ekumele imphathe kabi lo into engiphatha mina kabi ukuthi yena uzoganana nekhehla umuntu ongangobaba lo baba ngafika ingane kwasekuqaleni kusakhona abazali azogana ingane yama ngoba uzothatha advantage ukuthi manje thina siyingane la ekhaya sezongena yena azoqhamuka nale ntshebe yakhe ngathi uFather Christmas asibuyele lana ufuna ukuthi udadewenu angagani lapha kumina khona ezokwazi ukuqhubeka konje uzogana unandaba mina baba nokudliwe ngisho namanje ngitama ngizozamela yena ngimphantele ngizomtholela futhi indoda eright hayi le wena le ihlobo zakho ngambe ngolobola kuzona hayi wena njandile mgodoyi baba uyinja uyababa emfethu nginja mina nginja wala ngithengele wona nenip ngizongitshela lo nto manje wemfana wemfana manje yonke lento sisawubona ukuthi wena uyabaxabanisa ungahlwana nobaba cha ngihlone nobaba waye ungekuhlwana nobaba because ngiyangithanda nami ngiyamthanda yini mhlawumbe izinto ezikujabulisayo ngobaba ubaba uyangithokozisa kakhulu uyangijabulisa kakhulu angazi ngiyaqala ukuthanda umuntu okanje impilo yami yonke ngiyaqala thokozisa amakhehla wena uhlangana lapho wena angikhulumi nawe yizini ngabe mhlawumbe ezinye ezihlaba umxhwele ngobaba inkonzo yasekamereni nje kakhulukazi yangithokozisa kakhulu nemali nje konke nje ngicabanga ngendoda ubaba mhlawumbe akalanduli uma ufuna imali no akalanduli uyikhipha manje yena ngiyangenzele lutho lo muntu usho ukuthini mntama mina lezi zinto engikwenzela zona mina lapha ekhaya ngabe uyomnika malini nje just imali epocket thengela uma ngabe ekhale ngendlala u500 nje kuyinto elulu uyangena nje manje 500 ma ungabe uthi ulambile yebo mina ngithi ngilambile ngikhala kubaba ungena yonke into ingena manje ngabe yini oyithandayo baba kuyena into engiyithandayo ke nothembekile akangishitheli kukhona into ekuthiwa ukushitha phela hayi akangishitheli angazi umfowabo noma usefuna ukuthi amshithise yena umfowabo noma mhlawumbe ufuna ukushitha na yena mfana afuna ukube noma ufuna ukushitha umdala baba awanayo intombi onenza nje ikona nje kakhulu ngeke ngivumele ukuthi wena uthathe ingane yasekhaya njengoba ungitshela ukuthi wena uzogana lekhehla mntakama angeke ngikwazi ke mina lokho angeke ngikwazi mina ngeke ngitshelile khehla ngeke ngitshelile khehla imabafo mina ungangivumela mina ngithatha ingane yakini hayi bafu hayi wena uncono mfowethu ya hayi ukahle futhi yabona ngafanelana hayi ekhehla leli mtotofu makade bona isohlala ngengane encane ntama ngeke uzukwazi ungitshela ukuthi wena ugana lekhehla leli lo mtotofu wale khehla leli angeke uzukwazi ukuthi ugana nalo muntu lo angeke kukwazi bafo ngiyanqaba futhi ngamtshela lo baba umtotofu wena ongasebenzi imabafo mina usisi wakho nganginika yena bafo wena wathi angibhedela ke manje baba kodwa mhlambe ngaba ukuthi ngitshela lo nto angeke ukuboneke lo ngoba ngiyayithatha impela mhlawumbe awucanga ukuthi amabhiya ngeke sawathola ngoba umuntu esana ngizoyiphantela amabhiya mina yes ngizoyiphantela amabhiya njengoba ngiyiphantela mina angitshelile khehla ukuthi liyangondla izongondla ngo2 khothi lapha siwesibaphuza lapha nale nyama yayo ebolile ekhehla mfethu imama nishisa inyama mhlawumbe nishisa inyama yamalini mhlambe siyishise leyo nyama mhlambe ya 350 mhlambe yabo lencane imali encane ukuthi imali yami yabe siphathola abantu awucabanga ukuthi usuyeqalile lobola mekwenzela ulobola ngo350 onyama mina no2 khothi obreakable yona imali uyisho nonyoko ngaloko mfana zonke insuku ngiyeshela ngeke uzukwazi wena ukuthatha ingane yasekhaya njengoba ngisakutshena bhuti omdala ukuthi lo mudala kakhulu ingane yasekhaya ngiyanqaba futhi ngokuthi athathe yona yeso ngakho gezola umshado wabo ilaba wenzela khona ekufeni ngabe mhlawumbe ngobe nje ubafa yikho mhlawumbe into yake wakwenza yona mkhulu wakwangenza into ebuhlungu kabi wayibona kumanje lo mfana akahloniphi kakhulu lo mfana ngathi sengifikile ngiphethe imbali ngithi ngizonikela esithandweni sami ukuze siqhubeke kahle usuku lwethu hawu lo mfana wangibuza umbuzo engaxakeka nokuthi uzawuphendula ngithini wathini imbuzo uthi ngabe sekunemvume yini yokuzofaka imbali emathuneni wayise nonini vele ngabe sengithi hayi ngizobona intombi yakho wathi usayoyilanda intombi yakho wangena endlini
ukuphuma kwakho aphuma esephuma noBush Kumele ngishadele imbazana kumele lezo ngiphikale angisasala phansi Imbali. Kumele lezo imbali ngihlakaze engangizithenge la. Kumele ngenkulu imali ngihlakaze. ngazo Wagcina ngayithola ngisiza. hawu angiboni ukuthi wazithola ngoba Awukazi uyithole sesimbali. No, angaze ngithola. Wazenza kanjani bafimba? Bafo, vele kwakumele lekhehla leli ngoba la selidakiwe Wazenza njani bafimba? lingitshela ukuthi lizothatha ingane yasekhaya liwaphathela amabhloma amaflower honey shit baba lo baba lo kwakumele ngimgenge ngimbulala ngalelo suku wena wasindela abakini wena ngisazokunquma Wazenza kanjani bafimba? Hayigenga ngebhushu lo awusho ukuthi nganguphethe kwakuthi angigengcela genca imbali uthola kabi wawungeke ukwazile Uthola kabi ukuthi wena khehla. wawungeke ukwazi ukwenza lokho la kumina intombi yami ikhona Kephi khona Ya. kephi intombi yakho ingane wawuzashaya phi angizokugadlela la mfana wami mncane kabi yebaba Umncane mfana wami, ngimtekele baba ngithi kulipictures kancane Awubona usisi wakho ukuthi ngathi uyathula ngathi uyamqinela. hayi angimqineli lo ngifuna ukumtshela amaqiniso akhe lo abo manje uthulile inkukhu enqunu umlomo ngobani thanda amakhehla too much yona into ayaziyo ungitshela ukuthi ngibhema insanga ngathi ngibathenge Manje bafana nakho bathi nje bacela imvumo mfethu ukuthi azo uthi ucela imvumo uthi uyakucela ukuthi azoloba. imvume Uthi yisho imali awo ufuna ikhokhe. ayikho imali engiyifuna kuwena khehla yezwa wena ngeke uthandane nengane yasekhaya kodwa ngaphezulu kwale yami engako soyizile ngibamba la mhlawumbe uyena mhlawumbe futhi kwayena futhi naye ngiqale ngangimpictures ngoba manje lokho engibambe Umthetho wakho no- wena khehla joyela wena thola intombi khona kuzophela lolaka lwakho nalo mfana wena Ithola nawe wena ukungibona wena ukuthi akunayo intombi noma no intombi angaze ngilala nawe yini uhlezi ummomana nama black label la iyo nto yaziyo leyo ngitshela wona wena baba ngathi ngibamba kancane mfana uhlanyisa ukuthi awunantombi nginazi intombi mina baba inkinga yami ukuthi awuhazi ibona ngoba kabi intombi zami ngoba Manje kabi bafuphetha ngokuthini Uzilalisa ngiyavuma ngiyavuma. bafo akho malobolo mina ngizowathatha le nja le ayambi yofa le nja ngathi unyaka kancane le nja omalume bakhona bafo bale emathekwini njengoba kade ngisho ukuthi babili Omalume bakho mabengabe wamukela amalobolo uzothini? hayi bo kwabona ngibatshela ukuthi ngavuma kanjani bobhuda abadala bomalume ukuthi lekhehla umtodovu wekhehla lizothatha ingane encane kanjena bele uzomosha ikusasa lalingane lengane inekusasa elihle kabi ebright kanjani kanti mfana wami izothola iqhakaze ngaphezulu kwale Wena sisi ngabe yini uyafunda? wena ungafani No, nomina angifunde kwamanje ngisadleni. Hey South Africa bafo so upheza ushaphansi ngonyawo baba. hayi bafo ngiyala mina akhokhehla manje- lathatha ingane yasekhaya Manje awuzama ukuxoxa nomalume bakhe phela. ngakwenza lokho mhlawumbe bona bangangihloniphi koxoxa nabo ngizoba convince ngibatshela ukuthi ngeke akwazi khehla ngidala kangaka angeke ngoba bakwazi ukuthi ubheme insangu uphuza no nje notshwala ufa nje ubulawa iboxer shit hayi Uthi ubulawa iboxer baba ufika kanjani? wangibona ngibhema yena lo uyabhema wena kathi sisuke sibhema nawe lapha uzokutshela ngale bobhiya umthengela bona manje la indlela nje yokudakha nodadewenu nomntakamani awuzobukisa ngami la ilizwe lonke la ngibuka uzobukisa ngami la ngitshela ngiyangondla indlela nje wena aningondla ukudakha ngawo nodadewenu ngoba ufuna ukumdayisela abangani bakho Usisi ufila kanjani? Ufila kanjani ngayo yonke lento? ngiyangondla bona hayi khehla Ufila kanjani ngayo yonke lento? Into engayisho ukuthi umshado uzoqhubeka kodwa anginandaba naye ukuthi uthini kodwa wona umshado uzoqhubeka. Uzoqhubeka ngilobola ubaba njengoba becelile. Tama angeke njengoba usho nje ukuthi uyogana nale khehla leli niqhubeke niwenze lo mshado wenu hayi ekhaya sisezwe hayi ekhaya ngiyokuganela Nabona bakuthi imbali wayigenga phozo oyinika intombi yakho. Kona unayo nje intombi. Imbali uhamba oyinika intombi yakho angazi noma unayo yona. ngenxa imali yami engaka kongayidenge lezo impahla ngeke ngiyinikeze intombi yami le into eyimbala ichiphu kanje Zibiza kabi leza imbali hamba imali. Uzokwenza njani sisi? Uzokwenza njani? Mina ngibona uzokhuluma nomalume bakhe. Uzohamba ukhuluma nomalume basekhaya bavume kodwa mina naye sizokhuluma sithandana. umalume ngeke alivume leyo Ngeke sizwe ngawo umalume bazovuma ngeke sizwe ngawo. mina ngizomtshela ukuthi wena ubhizi namakhehla Lungile ikhehla lami liyangithanda ningenzela konke wona ungenzeli lutho. ngafika ingane lekhehla kwasekuqaleni kusakhona umani nobaba lizokugana ngafika ingane qhamuka sezogagamela Lesihlanganisa imali phela. advantage ngoba thina siyingane Lesihlanganisa imali phela. uyabona sithando sami lokho ufuna ahambe lapha ngoba uye kumoshelika ini Mela ahambe lo somqoshi. ngeke Uzozibona ukuthi uhlalaphi.
nobona ukuthi ngihlela ngeke ningixoshe emsebenzini bayezwa omalume bakho bayezwa omalume bakho Angeke ngizwe ngaye. bazokuxosha bayezwa omalume bakho Khona icebo engizomkhandela lona lo. Uzohamba ethanda engathandi uzovuma. mina icebo Khona umunye ugogo nje ngimaziyo ohlala ngale ngasemfuleni. Ijwayele ukuyakena phela uzongisiza uzohamba. Uzovuma ukuthi ngishade nalomuntu. ngeke bazokuvumisa ngenkani Uzovuma uthanda ungathandi. Uzovuma. yo ngeke ngiyivume mina lona yazi ulikhandele lo tulo lelo Ngizolikhanda impela. mkhandele uthando sami manje usho uyakwazi ukudla okuphekwe usisters avepheka kamnandi yeyi that's why mina ngiphakelwa inyama encane ekhaya yokuphuma nekaftini yokushoshobezela lekhehla lakho najwayela nina nababili najwayela mina ngethanda inyama nje ngethanda inyama ekhaya ngamnikeza bani ngitshena lona over 100 ngamnikeza bani ekuphekeni awu 200% ngomshango 200% mina ngizoshiyela inyama engekho encane inyama wena umnomzane wena lapha ekhaya upheka kanjani usisi wakho ayapheka yena umntakami kushuthi usipara wakho uzinto right ayikho into right ayikho into right ayizwayo ukuthi mina bapho ngingaphakelwa mina lakelena kakhulu lo ngithola inyama encane mina ekhaya ngiyokutshela ukuthiwa ngi-understand ukhathi bese umncane mamela nawe usikhehlana sentonjana nawe esizokuphatha njengoba nami Akuthenga ukudla ekhaya lo. uba bathenga mntakamama ima bafo usipara wakho manje usipara wakho amfuni vele angiyifunde njalo bafo mfethu yangicika nawe lento esho sibari kanjani lekhaya hlalela umtotovu lo uzongitshela ngawo ukuthi uzoganika uyamthanda sisi Ngiyamthanda kakhulu. umthandaphi uyisho ukuthini kakhulu yabo usipara wakho hayi le eyisho manje usibari lo usibari wani lo bafo nawe ngathi uyangicika lento yakho ongitshela bafo mina ungangifaka mina akathandwa yimina usisi wakho ungangifaki mina ngizomkhahlela umthetho wakuhlaza lo mfana lo ngizomkhahlela kodwa uhlaza vele lo mfana Inkantini la ngabhema. Manje ngisho. Akayibhemile inkantini one nje. hayi akasho ngomthengela iphilo lonke lensango ungamthenga isaka lonke lensango phele azoyeka yonke le ngqondana ngibhema nawe ubheka wedwa njengoba uhlanya nje uzongithengela ilitha la entsamo ngizokupitshaza mina yeso umcelisho lakhe lokugcina mfethu mina elami lokugcina bafo akhoma lobolo engizowavumela ukuthi eze ekhaya noma lo angagijima ayokukhekezela okumalume ayobatshela ukuthi ufuna ukuthi agane ayogana umtotofu ekhaya angeke kwazi iwona okugcina lawa akuwona okugcina lokho and futhi ngizolwa okay bye bye bafo uhamba naye mfethu hayi yes manje wesisi uzowenza itulo nizowenza icebo Yes, ngikhona omunye umama engimaziyo ubhuti wami yena uzothanda uzovuma ethanda engathandi. Because no mama ngiyamthemba unawo amandla yini. Yes. manje ufila kanjani ngalento ayishoyo ngiphatheka kamnandi kakhulu methi uzoyenza iplan ukuthi lo sathane wakuba suke eduze kwami sikwazi ukuqhuba impilo yethu kade siyiqhube ivele imnandi ingiphethe kahle kabi ingane yami isithandwa sami lesi ingakho nje ngifisa ukuthi sishade naye yeah manje ungathini nje kwabanye ngathi ababuka uthando lwethu ababuka uthando lwethu abalibheka ukuthi lizoba nempumelelo engakanani yeah ngingaqeda nje ngisho kanjalo phela South Africa niyabona nani kunjani emhlabeni